Jama. Jama mntwana. Sibe ngabangani futhi mntwana. Ngikubule mntwana. Ade enzakalayo kusayithanda mntwana. Khona sibe ngama-best friend mntwana. Ngikubule. Fika mntwana asikho isidingo ngidlile izolo. Mara manje siyixoxile. Afani yasimhlobo lesibhedlela. Ayisizi nganex ne? Bora nala ikasi mntwana. Oh, ayisho bavela botiti. Mntwana. Usilapho. Sakhulumile. Tanto mntwana yami. Mntwana. Slash mntwana, slash. Yo. Slash! Zakala slash. Mshote. Bafethu. Sawasha notabona sinikini nokuneka nje. Vamos. Sini ngaphandle bafethu. Ndawuthi usaphila kana yo. Ndoda baba bo die hard. Thina singama die hard. Boy. Mina zonke zala ikasi ngibuyeni ntanga ke. Izo. Ntanga waphila ukuthi ngiwashe izitsha ntanga vela. Ntanga manje. Hey, wathi ngisayisengilanda nalezi zabotiti ngizositshela. Amashito amele sizasitshela lezi titi senibuyile ntanga. Kanti saphila lezo ndoda. Uthini wena zapha amephatha la ikasi ngala sibayeni. Mina Amachita tara nakutaye siyabhora yo. Like bakuphi lezi zawo forele. Mapela ngisibithi lo nalo slash. Yo. Iwe lapho. Ukomaro utito nosikhova ndoda. Sosikhohliwe. ha ungashi mntanga wabona siyakhohlwa sometime abanye abantu. Yakomara tanga sokhuluma naye. Siyena sesikhuluma phansi. Sitshele sikhamba kule kasi masingekho. Uyabona ngine ngayi hayi Abafana kambani manje najola nina. sofuna ukuyidala yabona Notantjola ziphi mama bafethu noma bayiqomisa. uma uyajola Intombi abayincengwa. Izoncenga unyoko. Nayazi le ngoma le. Ingomo. Izoncenga unyoko. Asishaye Tanga uziphaphela. Yenzeni manje? Yenzeni pakambazi yenzeni. Yabo yazizi thinde esibili. kanti awunasona wena ukuthi into le yami uzona Baba. Amajita ngifela ikasi ngizozi. Lentwana lesikhela le ntwana. Lentwana lesikhela. Ngifela Enjoy phansi. Ekhele le ntwana. Baba. Phansi. Kulani. Maza yasikwarelani ndoda. Sikwarelani. Hayi ntwana. Khula nawe ndoda awume ndoda Why qualified Thomasana? Why qualified? Yibo. Usanbuza ukuthi najola na. kancane Sanga lephela yazi. Yazi umshayela sitina kabuhlungu kanjani? Uba manje ushaya ngestina umphethulani. Enye sona ta. Bamile kusho manje vele. Nami bangishayile ngestina ngishaya Joma mara sengimxolele. Lena besho ngestina phamoko la bame yi bethu bayaxoxa. Efika indoda bafike bambamba. Bamkhisa phambi kwayo le. Manje sebayishayile manje ish. Ndoda. So mama I just funa ngicabanga ukuthi siye party labhora yini. ayi ndoda uyabona ndoda But just funa ngathi singavaya. Afele. asifona siyanceda ntwana background Sayibeka fana. athi seleleni Ngoba mathe namabhizi namabhodlela ngisithatha samabhentshi What? isibibu. Yeah, ngiyaqapha enjeni. Ata wana slash ntanga ukashiki nalo ntanga. Saso Mr. Broken English. Me and know him. Bra. Everything and everything is our team. Yes, I like the English. Man. Yes, don't trust your issues, trust your God. Let's go on the plan topic. Yeah. Topic. Finish sala here but to see. See.
Ngijalile mfana wami. Ngigijimisa. Wena ninja usasi. Phela into yami. Namanje ngikhathele bafethu. Hey, You want me to talk my English and English is Cameroon? Washama pura itu ndoto aukoto au shisela ndoto. Eh? Buga. Hii ndoto hii. Uzofenda lo muntu. Yakhumbula ukuthi wamakrizami izolo, yakhumbula ukuthi wamakrizami izolo, yakhumbula ukuthi wamakrizami izolo. Makhala. Yakhona la ikhasi, Ndoto akuzi ukuthi khulumzwakale ndoda. Yabona. Mina chance kimi ukumnandi kanjani? Ngoba mina ngimunyisule. Antwana. Lokho mora ntwana isile lana. Uba ngithorisa. Yeah, nalokho mora ntwana fana esisigandeni kanti. Hey baba. Kambani ngawo. Yabo ngathi ukuqosha kubesikini. Zihambane lezi uzenazo ka yes. Azami lezi. Baba Guys, vada lento alezi mesisifoto. uzovaya nina, uzovaya. Baba uzovaya. Yabo ndoda ikhona into anisala kayi nani niyavaya. Navaya. Yes. Bana ikinto engizoyenza. Kumnyama noma kubomvu. Navaya. Yes. La yimiphoza yale kasi. Yimiphoza yale kasi. Indoda. Indoda. Indoda.